Eh umuntu ufunda aze afe wemadoda. Aze ngifunda size sife. Eh akusho ukuthi uma uyinyanga wazi yonke into. Eh nasi isihlahla la. Lesihlahla sophopho. Isihlahla sophopho lesi. Sibukeni ukuthi sinjani. Phopho mina ngiyawazi. Ayi le mbuzi endumbeni yami. Eh uphopho mina ngiyawazi. Kodwa ngiwazi lo. Lo omila ushone phansi. Umila wenze nje. Ngiyabo? Umila uyalenga uyaphansi. Hawu, hhayi. Ngalandela ngabuza kahle ngalesi sihlahla lesi ngathi hawu. Lo phopho omila wehla uyaphansi yini ngawo kwenze njani uma kunje? Kwathiwa amasende phela lawo. Amasende. Eh, lesihlahla lesi siyindoda. Siyindoda ngokwaso. Eh, ngoba silenga nje sinje yabo ukuthi kuyayijikozela, kuyayijikozela nje okuwuphopho. Eh, kusokhalweni kuyajikoza. Akunabhalansi, akunamathele. Kwathiwa amasende-ke lawa, siyindoda lesihlahla lesi. Mina-ke njengenyanga sengisibuka sengiyibonela okunye. Siyanifundisa phela madoda, asincintshani ngolwazi, siyanifundisa. Ngeke nginitshele ukuthi singenzani kodwa nje nami bengingazi ukuthi iy'hlahla ziyahlukana khona umfazi khona indoda. Naso-ke siyindoda lesi sala ekhaya, siyindoda, siyindoda lesi sala.